Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Siyathokoza kakhulu abahlonishwa sibabongela kakhulu. Siyaqala ukuhlangana ngonkathi sihlukumezekile kulelizwe. Babona ukuthi akwanele ukuthi basixhaphaze bantshontshe. Kufanele besifake iCovid ukuthi ke ukufa kwasuka phesheya. Kuzofika lapha kuzosibhuqabhuqa. Mako yena yona bathi akulanda kwenkawu ke manje bastrong laba bantu. Awulanda ama-chicken pox. Hey nozani babo. Kodwa inkunzi bekwaZulu. Hlanganani. Ejozini, enikwenze ejozini. Nikwenze kwisifundazwe. Enikwenze kwisifundazwe. Nikwenze kuzwelonke. Sadalwa yithi abaholi. Ayikho into esingayenza, into esayiphiwe emazulwini. Injalo nje. Abaholi ababantu kangako bagcina enkatheni. Hayi laba abaholi beyibhakela. I know that the leader accept punches, don't throw punches. Awu Nkosi yami nasiphakela naye nesekawu.